ko-50 kuya phezulu noma ngingazi ngimbuza iminyaka yakhe yabo. Ngiyadideka ukuthi leo ufana nengane yakhe uqobo ayizalayo yabo. Uganga kanjani noma ivuka kanjani imizwa enganeni yakho oyizalayo? Ake siliye kudaba lo, angisho ukuthi lo uright ngoba naye lo uyabheda ngokwakhe. Kodwa u-keyboard player nje ngizwe kuthiwa uyiqedile ingane khona ebandleni. Okungithusayo okamfundisi ukuthi umithisa kanjani ingane ena-15 njengoba ina-15. Yabona manje siyayakha isense lento manje ngoba because uma nithi unede wabona imoto waphuma wabaleka. Okushuthi ubalekiswa ukuthi uyazi ukuthi sekuzovelela ihlazo. No, akusizi ukumbaleka kwakhe vele ngoba sesiyazi ukuthi uyabaleka la ngeke saqhamuka ngemoto sesoqhamuka sihamba ngenyawo sizombamba yabo. But ake ngithole kuwena sisi awuyikhulumele wena sengizwile beyikhuluma uma wakho ekhuluma ubhuti ukhuba futhi akusiyo ubhuti ngoba angicabanga ukuthi udeserve ubizwa ngobhuti umuntu owenzile umuntu owumsangano kanje. Wena ingane oyikhulelwe njengoba ukhulelwe ingane kabani kamfundisi noma kabhuti kukhona kupho kuyiqiniso Mbali awazi ukuyiphendulela Mbali ngeke awazi kanjani kanti wena kanti beniganga kephi? Bengiya la afundisa khona i-keyboard sifike senze nala mfundisi khona isizwe lonke Mbali mfethu awukwazi into engizomane ngisuke ngenza ukuthi ngihambe ngovula icala. Ayikho enye into okufanele ngenze. Ngoba phela nihlukumeza izingane zethu esontweni. Nanokuthi mina iyangidida mina lento lena ukuthi esontweni kahle nisuke niyele inwe usuku wela ukobuka lapho uyochecka lapha wena kahle kushuthi esontweni. Abayili kokhonza uNkulunkulu usuke yobuka izingane zethu. Benayo umfundisi wabo abakhohlakele naye. Abona mfethu mina angifuni ukudlala ngawe mina yabo. Angifuni ukudlala ngawe ufuna ukutshela iqiniso ingqondo niyinciphisa incane ingqondo. Esontweni mangaphosisa akaholelwa no. U-keyboard player uyaholela. Buka ke mfethu njoba umithise esontweni omama bemase bethatha izingane zabo seyiphuma isonto lingasabibiko. Why ungacabanga ekhanda lakho ukuthi imali awazi usuzoyithatha phi njoba uhamba nje umithisa uzoyonda ngani lezi ngane lezo oyikhulelisile njoba uthi ufuna ukupropose nje khona untombi enhle ombonile ngeke uzukwazi ukwenza lokho ukuthi amithise yami ingane imizwa le cha uyeyisa nje mfethu ngifuna ukudlala ngawe mina awuyeyisa mfethu utshela uma wengane lokho utshela uma wengane lo utshela uma wengane ukuthi imizwa le afana kithi bantu ngakithi mina bese ngisikhuze phezulu ikhanda mina uyedelela wena cha uyeyisa nje mfethu futhi ngabe liyehla liyagobhoza kwimanje mina ke umsakaze kuyimanje ngiyacela mama singamenzi lutho uzothi imizwa phambi kwami ngumzali wayo ingane bazobona babukeli bajabula labo uma usushaya umuntu mina ke angifuni silokhu siqhubeka siya le nale umfundisi angithi vele kuwakhe la so mangake ngimbuzo uhlezi noma kufanele lento lesiyenze besimple because uma lokho eqhubeke baleke enza kanje it's either isonto lizovala. Angazi ke wena ukuthi usuzodlaphi ngoba wena uhamba olambele esontweni mikhi idle since umuntu okhulelwa akadli noma yini ubekusiza mangakungiqale ngibuze wena cha wena uthini ubumsiza namhlanje umsiza nini ngoba nangu uyaphika hayi akunankinga bese ngazi ngimsiza kodwa mase kuthiwa usuyejela usuthi uzoyihlawula ingane ubuzokubona nini bantu asikhuluma ngejele ubuzokubona nini ufanele uhlawule ingane singakwazi ukuthi sikhulume noMbali cha khuluma la vele awakhona amakhamera ngeni wena ufike nawo usuyahlazeka manje uyalunga ayike into othi yona uthi yokuthini wenza into ngamabomu masukhala uthi yo Lebekiyeka laba abanye abazali. Hayi no mina mfethu angifuni lokungishona le nale.
wena it's either fanele sihambe nawe mawukuthi uhlulwa ukondla ingane mesihamba mesimbuza ukuthi uhlanganele esontweni yini ukuthi hayi akiwe esontweni unawo yini ikeyboard endlini yakhe sithi hayi ngoba vele uthembakeleke sihambe ngihambe ngifika lapha futhi angimina wokuqala ngaba mengaphosisa number 4 number 5 lapha besho laba bethi mina ngeke zenze leyo nto umdala kabi lo mase sekuyi10 yami sengifika laphana so wafika wahlala wanginikeza amanzi I suppose wafike bayishaya lento le hayi mase ngithi ayisekuyi10 yami ethi ngiqhebhezeleni nithi mina yibo kuyashisa futhi ayezungibuze leyo nto leyo ngoba ngiphume nasekhaya kungekho inkinga bathi angeke uzuphume ehlale lebele busy computer ngayo lento lokuthi indaba ngiqhebhezile nitsho ukuthi ngeke mina izingaqhebhezi ngisayingane kabi ngisazoqhebheza nje bese thini ethi ngeke kuzuphumeke la mina unganginikezanga ikuku ngithi mina hayi cha shemu udakiwe ngoba ngeke ngize ngikunike lento le yafana ne-rape ngahlala uzwashaya o7 lokhu ngifike ngo3 engivalelile lo mana waze wakuphoqelela ukuthi nilale naye yebo ukuqale kanjani kuba umfundisi ungakhali futhi ungabheki phansi because uma usuke ubhizi nabefundisi nihamba nilala emahhotela lapha usuke ungakhali usukhuluma uqevutha amen mfundisi amen uzuthi amen ngisho phakathi endlini kamfundisi nasemahhotela nabe ngabe ema-guest house ngasayena uphasa umfundisi andakusiyena ubaba wakho akahlukene nobaba wakho cha wayipho kufika kanjani ukutheni ukuthi uzogumulela umfundisi usithembisa imali naye ngithembisa imali hayi waqala kanjani wawungitshena kwaqala kanjani kwakuyimi nomngane wami wasibiza mesifika laphana wasibuza ukuthi sifuna nizosithengela sasho-ke nathi izinto esiyifunayo wasithengela nangempela hayi libele kuqhubeka-ke njalo-ke sibiza ethi sifuna ukuyaphi sisho ukuthi sifuna ukuyaphi sihambe-ke nathi sikhona kodwa wenzeka kodwa nomfundisi sihamba-ke wasewathi yena khona i-guest house ayibonile esizoya kuyona sathi naye asinankinga ngoba vele siyamthemba phela nathi ngoba izinto esifunayo uyasenzela hayi sahamba mesifika-ke laphana balentuzele bathenga utshwala ngangingazi ukuthi umfundisi uphuza utshwala mina hawu wathenga utshwala saphuza utshwala futhi nakhona abafika abuvuliwe abukho utshwala sesivulele police station asiphothumeni khona ungaza nawe bhuti ngizohlala hawu ngaze bhuti sanibingelela-ke babukeli bakwaJabula Ujuli TV unibingelela ngempela-ke kusewuyena umuzo kwamthabela khona le phesha kothukela emntubatuba enkomo ngexosha inkomo zinye phorishi pheshonyela zophona isigodi ngaphansi kwentaba umachwethana induna ngiphethe ngempela-ke uyena umkhwanazi baningi abayamazi uXaba ngikhuluma naso ngempela-ke isamba semali singadeloniso zokuba ishiminje zamsolo ishimini zithu nesandla ilanga eliphuma ethweni ngaqedela khanisela umuntu otwana umuntu omusha ubungayisiphe omuhla kanti labanye-ke sebethi-ke uMr 800 okay sesiphinde sabuya ngempela-ke sithimba la kwaJabula Ujuli siyazi ukuthi sike safika phambilini la ebesithula khona udaba lamfowethu noma inciko okuvela ukuthi iganga ngabazalwane esontweni so sifuna ukulandelela nokuthola ngoba asazi ukuthi phakathi kwabo iyena muphi o wrong iyena muphi o right so namhlanje sizoyilanda njengamanje inciko njoba sisela siyayithatha siyana kumfundisi siyabadinga nabo abazalwane ukuthi bezoba khona ukuze bezokwazi ukuthi besihlukanisele inhloko nesixhanti because bonke abasakhulumile abakaphelile sifuna ukulizwa nesayidi
labazalwane noma lo mama noma okanye labo kuthiwa bakhulelwe okanye naye kusisiki lokho kuvela ukuthi yena opropose kodwa ngale kokukhuluma kakhulu size sigeqa amagulo size sihlukanise inhloko nesikhandi thina sazi udaba asilazi lonke udaba but asihambeni nababukeli balapho bajabula ujule siyoza udaba ukuthi kahle kahle kwenzakalani asiphuthumeni khona. Madoda bukelike nikhale ngokuthi ngihamba i-distance ende namhlanje ngeke nize nikhale sengifikile akubi nje isikhathi eside angazi phela kuqala ngangiqala ukufika qoqo niyaphila kodwa mfethu siyaphila nathi mfethu cha ngeke ngisayichaza mfethu kakhulu uyangazi namhlanje sizokuthatha ukwazi sikwazi ukuthi sithole udaba oluphelele ngamaqondana lo ladaba noma ready mfethu wawulungisa okay abuli bajabula ujule sisayilindile nje manje phela ke insizwa sizokwazi ukuthi sihambe nayo siye kumfundisi ukuze sikwazi ukuthi sithole inhlangothi zombili ngoba asikwazi ukujaji inhlangothi zombili noma inhlangothi zonke singayitholile ngoba mhlawumbe sothi sigxeka uLindo umfowethu wamkhuba kanti yena right sithi sigxeka umfundisi kanti yena right sithi sigxeka abazalwane kanti mhlawumbe ibona ba right kodwa ke sifuna ukuthola inhlangothi zonke ukuze sikwazi ukuthi sijaje okuyikhona khona ibambe mfethu. Abukeli bajabula ujule TV sesifikile ngempela ka endaweni yesigameko la sisize khona kumfundisi sizothola ngempela udaba oluphelele namhlanje sizohlukanisa inhloko nesikhandi ngoba sisikhathele ukulokhu sishama up and down namhlanje ke sizoqeda ake siphuthume ngakhona siyoza ukuthi kwenzakalani namhlanje. Qoqo yebo singangena ngaphakathi. Yebo ngingangena. Amazi buda. Amahlala. Sanibonani. Yebo niyaphila kodwa? siyaphila. Siyaphila nathi. Cha, ngiyacela nje ngingamangali. Igama lami ngumuzi Sibongo ngokomthabela ngisebenzela enye yama-channel okuthiwa iJabula Ujule TV. Asazi noma bakhona noma umama wala ekhaya. Yebo. Ungwala ekhaya? Yebo. Umama wala ekhaya akekho besithi size kumfundisi. Umfundisi masifika kuthiwa nani ephume ebaleka ngoba kuthiwa ubona imoto idlule. Shushe ngabe bekungenzeka ukuthi ubona imoto ethu lesifika ngayo. Kungenzeka ukuthi ubebona imoto ngoba nathi besithi size kuye kumfundisi.
inkinga-ke le. Oh, nisonta naye umfundisi. Yebo, umfundisi, yebo sisonda naye. Angisazi-ke sesizoyimisa kanjani le nto le ngoba la sengizosale sengichaza nje phela because nawe uyilunga lebandla engicabanga ukuthi noma ngingakufihlela kuzokusiza le nto le. Angazi umfana, ngingathemba umfana uyamazi lo ushaya keyboard. Yebo, ushaya keyboard. Size ngodaba lakhe sithola ukuthi unodaba lapha ubhoti lo acomplaina ngalo ukuthi umfundisi upropose intombazane esontweni. So umfundisi wanqaba. So besize ngalolo daba ukuzothola ukuthi unqaba ngaliphi. Siyathola-ke bese sithola-ke masifika la phambilini ukuthi ubhodi lo ngathi maningi amantombazane siwamithisile esontweni. So kunale kholokho besifuna, so namhla besifuna ukuzothola kahle umantombazane la uthiwa awamproposile naye imithisile. Ingane yakho leqala ngingaze ngikhulume kakhulu kanti mhlawumbe usingaye angazi. Hayi, ingane. Oh, waziwa wamncane ukukhulelwa pho. Una-15 ukhulelwe. Bengize nje la ekhaya. Wayengitshela ukuthi ukhuleliswe umfana obeshaya ukeyboard esontweni. Kuyahamba sengiyambuza sengithola ukuthi uthi akusiye ukhuleliswe umfundisi njengoba lesifica sikhona nathi la ekhaya. Uyangilahla-ke la mawa. Ngenzela ukuthi ngizwe kahle. Wathi ukhuleliswe u-keyboard player uyaba usiyashintsha futhi uthi ukhuleliswe umfundisi. Yebo, sethi ukhuleliswe umfundisi. Mina bengazothi ukhuleliswe u-keyboard player. Mangiqhubeka ngilokhu ngimbuza ukuthi hawu ukhuleliswe umfundisi kanjani umuntu esimthembile ebandleni lethu, ngoba phela yonke into siyibeka kuyena, wazi yonke into. Mangibuza ukuthi hawu benenza kuphi-ke konke lokhu, ukuthi hhayi beyakamthathe umfundisi bahambe bayobhukha ngemali esinikela ngayo thina esontweni. Okungimangaza kakhulu, mina bengazi u-keyboard player ukuthi uyena ukhuleliswe ingane yami, kodwa sengiyathuka mangabe sithi akusiyo u-keyboard player, sekumfundisi. Ayi, mina ngiyakuzwa mama, yabona sengiyadideka, ngiyalahlekwa ngempela manje because size ngolunye udaba but njengamanje sesithola olunye udaba. Uyabo? Mana-ke mana baba. Wembala. Le nto yenzeke kanjani nini? Uyayenzeka ukuthi nangasho. Ha. Really? Shuthi sonke lesikhathi lesi bubhizi wena nomfundisi. Uyasuka kuma wakho uyamtshela uthi eyami. Uyasuka futhi uyashintsha. Uthi akuye yami ekamfundisi. Ngangitshela ukuthi wena Uyitshela ukuthi shuthi besibabili nomfundisi kwena. esingumfundisi sasiganga. Naniganga kukhona ugango nje. Cha, mana mfethu, nawe angifuni ukuthi ukhulume kakhulu umgxeka kakhulu ngoba nawe uyabheda, yabo? Uyabheda nawe, so awukwazi ukumgxeka kakhulu sisi as if wena right, yabo? Mana-ke mina ngifuna ukuthola la umfundisi mangaphosisi nje umuntu esengeke ngafika la ngambona, mangaphosisi ulapha ko-40 ubheke ko-50 noma okanye ko-50 kuya phezulu, noma ngingaze ngimbuze iminyaka yakhe, yabo? Ngiyadideka ukuthi leo ufana nengane yakhe uqobo ayizalayo, yabo? Uganga kanjani noma ivuka kanjani imizwa enganeni yakho oyizalayo? Ake siliye kudaba lalo, angisho ukuthi lo uright ngoba naye lo uyabheda ngokwakhe. Kodwa u-keyboard player nje ngizwe kuthiwa uyiqedile ingane Khona ebandleni. Okungithusayo okamfundisi ukuthi umithisa kanjani ingane ena-15 njengoba ina-15. Yabona manje siyayakha-ke isense lento manje ngoba because uma nithi une-day wabona imoto waphuma wabaleka.
okusho ukuthi ubalekiswa ukuthi uyazi ukuthi sekuzovela leli hlazo. No, akusizi kumbaleka kwakhe vele ngoba sesiyazi ukuthi uyabaleka la ngeke sisaqhamuka ngemoto sesoqhamuka sihamba ngenyawo sizombamba yabo. But ake ngithole kuwena sisi awuyikhulumele wena sengizwile bekhuluma uma wakho ekhuluma ubhuti ukhuba futhi akusiyo ubhuti ngoba angicabanga ukuthi udeserve ubizwa ngobhuti umuntu owenzile umuntu owumsangano kanje. Wena ingane oyikhulelwe njengoba ukhulelwe ukhulelwe ingane kabani kamfundisi noma kabhuti kukhona kupho kuyiqiniso Mbali awazi ukuyiphendulela imbali ngeke awazi kanjani kanti wena kanti beniganga kephi Bengiya la afundisa khona i-keyboard sifike senze nala mfundisi khona kunikeliwe njalo ngama-weekend ngama-Saturdays ngama-Friday sizohamba njalo. Awazi mana-ke njoba nikunikelwa nihamba niyikhipha nenza yonke lento niyenza ngayiphi imali Nemali yomnikelo. Hey hayi abantu bayanikela umfundisi uthatha imali uyidla nawe Yebo. aphinde uphinde uthole ithuba futhi wena futhi at the same time uyasuka futhi uza keyboard player uphinda futhi nakhona uphinda uthola isamo kuye. Keyboard player ngakubuza ngathi mina ingane ithi ikhuleliso wuwe wavuma wena umfundisi useqhamuka ngamuva ukuthi naye shothi nina esontweni nidlala ngezingane zethu mazize esontweni. Hayi mama ubuze ngane yakho. Sekumele ngikhulume nawe umfundisi ukuthi inkinga ubalekile ngoba ebona imoto iqhamuka la. Saxaye ukuthi ubalekela. Kanti shothi niyazana nini ukuthi esontweni nidlala ngezingane zethu. Sina sisingane zithi zesontweni sinikeza imali yomnikelo. Thiwa khona ukuthi nokuthi ebandleni sinikeze izingane. Kanti le mali izobuyizwa. Kanti le mali yajika futhi izoshaya khona la. Mana mangake ngibuze mfethu ukhulume ngontombi enhle wena usibhalele njengoba sizisile ekhaya ngoba sesithola lonke lolu nishinisho esithola la ekhaya wena usibhalele ufuna usizo ngontombi enhle anganoma uye untombi enhle lo No hayi kuyena untombi enhle. Umfethu ngiqaleke manje ngibuze kuwe sengizobuya manje back to ngibuza into engibuze yona phambilini mana ke before ngibuze wena ngubuza okay angiqale kuwe ngalokho ngiphambanisa uthe mfethu wena ingane uyayondla yabo uthe ingane uyayondla usu straight wena usu straight kodwa kusenomntwana okhulelwe ingane yakho kodwa wena usu propose omunye uthini ngalomntwana mhlambe mama mangabuza wena uthini ngalolu daba lolu njoba lo mfana kuthiwa uya propose esontweni kodwa kusenengane ekanje mangakubuza nje sisi angakaqali ngisho ukuphendula lo uyakhona nokunika imali yokunakekela since ukhulelwe ngoba phela kufanele uhambe eclinic yonke leyo nto leyo uyayenza lo bhuti lo. Cha kayena. Bathi pho ufuna kanjani wena indaba ukuthi uyapropose ekubeni kusenabantu obenze nje Shuthi wena nomfundisi njengoba ningazwani nje nibanga yona lemkhuba lenigila lapha esontweni phakathi. Uxoshwa nje laba ebandleni. No, akamfundisi angifuni ukuyishalazela ukuyishona lena le. Ngicabanga ukuthi simple mama, ngokuthi uyangivumela because mina ngifuna into ebhedala. Mina uma ukuthi kanjani? Uma ukuthi mama ufuna ukuthi siye police station. Singaye police station siyovulela lo mfundisi ngoba mina bengingazi mina ngithema ngifika la. Ngathola ukuthi umfundisi yena right lo bhedayo. Kodwa manje mase ngifica into kanje, yabo? Isiyangitshela ukuthi shuthi labantu bagila imkhuba bobabili. Nawe banithiwa kanjani ufuna ukuboshwa ngoba angi-understand unangaki nje ngiqale kuwe. Hayi bethe ngwazi ushinyama. Cha unangaki. Shona iminyaka yakho. Ngoba phela ingane le ina 15 years. 25. Njengoba 25. Umithise kangaka nje. Wayona le eyami ukuthi izivume nje ukumithiso uwe bekwenze njani ngoba iyakwazi yona ehlezi ingitshela ukuthi esontweni ukeyboard player hayi
ey'nganeni, hhayi cha, ubhizi nazo iy'ngane. Iyangixaka kwamina njengoba isize yakhulela. Ukuba ubuphukuphuku bonke lokhu ebenzile ukuthi ingakhulela kanjani ikhuleliso wena. Iyangicika nje mina kwayona lento le. Iyangicika mina wayona lento le. Nami iyangicika but Uvuma kanjani ukhuleliswa u-keyboard player? Ekabani ingane, tshela uma wakhe ekabani ingane. mani ingane kahle kahle kabanzi. Angithi uyabona. Awazi kanjani? Awazi kanjani? Lala nabo bothu. Angithi uyabona. Ungazi umakho. Mina ngazi ukuthi wena. Wakwazi ukumisa le ngane le ekubeni nawulala nawo wonke amantombazane. Why? Umisa isizwe lonke. Mfethu awukwazi Into engizomane ngisuke ngiyenza ukuthi ngihambe ngovula icala. Ayikho enye into okufanele ngiyenze. Ngoba phela nihlukumeza iy'ngane zethu esontweni. Nanokuthi mina iyangidida mina le nto lena ukuthi esontweni kahle kahle nisuke niyele ini wena usuke wela ukobuka lapho uyochecka lapha wena kahle kahle kushuthi esontweni. Abayili kokhonza uNkulunkulu usuke yobuka iy'ngane zethu. Benayo umfundisi wabo abakhohlakele naye. Yabona mfethu mina angifuni ukudlala ngawe mina. Yabo angifuni ukudlala ngawe, ufuna ukutshela iqiniso ingqondo niyinciphisa incane ingqondo. Esontweni mangaphosisi akaholelwa no. U-keyboard player uyaholela. Buka ke mfethu njoba umithise esontweni omama bemase bethatha ingane zabo seyiphuma isonto lingasabibiko. Why ungacabanga ekhanda lakho ukuthi imali awazi usuzoyithatha phi njoba uhamba nje umithisa uzoyonda ngani lezi ngane lezo oyikhulelisile? Njoba uthi ufuna ukupropose nje. Khona untombi enhle ombonile. Yebo uzukwazi ukwenza lokhu ukuthi amithise yami ingane. Kumele yami uyihlawule. Uzokhokha. Wenza idingo ekufanele uzenze. Ngeke yami ingane uyikhuleliswe bese uyahamba uyopropose omunye umuntu. Anginasho ukuthi yami. Ngeke lokho. Yabo manje angisenayo. Ngeke uzukwenze lokho. Busi ngala ukuthi eyami. Nawavumelana enkathi sifakeni ukuthi umithisile wavumelana. Ingoba ngangiyithathe yami. Ngangazi ukuthi kanti khona ngangazi khona umkhubo egilayo kanti ngale manje. Mina sengasonto esontweni ukuthi ninomfundisi nezinto eyodwa. Hayi mama ngifaka. Ngeke Usuke ngani umfundisi? Ngangifaka umfundisi. Ngoba phela nino-2 ninomfundisi. Hayi Masinikela umfundisi, umuyena umfundisi okunikeza imali wena. Le khishwa yithini? Yani imali angithi ukuthi bengishaya ikeyboard. Ukuthi yani inini enaziyo ninomfundisi. Njengoba nidlala ngey'ngane zethu, mina yami isize yakhulela. Mina-ke iy'mfanelo zami uzozenza. Uthanda ungathandi. Ngeke ngize ngiyenze mina leyo nto. Ngeke mina ngizwe ngawe. Cela mama ngicela Ngeke sithemba kabi thina la esontweni ninomfundisi. Mangabe senenza kanje sekowokunye. Uthi asenze njani thina sabazali? Mfethu mina ngiyacela ningalwi bathi mangingakubuza mfethu. Wena usakhulelwe khona intombazane esakhulelwe esontweni. At the same time wena usufuna ukupropose. Uthini ngalengane yabantu? Ngiyacabanga ukuthi ngakutshela nasekuqaleni ngathi lo senginaye manje. Ngiyambona ukuthi hayi uyena umuntu ongaba right for me. Hey! Ukusho phambi kwami ngumzali wakhe. Kodwa ukwazile ukuthi ummithisi wamthembisa yonke into izulu nomhlaba othi uzomenzela khona. Uyimanje usufuna ukupropose futhi esontweni. Yazi angazi ukuthi yini enzima la. Angazi yini enzima. Yabo nje manje futhi ngithatha isinqumo esiright impela sokuthi ngishadele untombi. Ngeke kuze kwenze. Ngoba ngithi imkhubenzi wengane yakho manje. Kade benayo umbali. Into engicabanga ukuthi kufanele niyenze mina wena sisomncane. Susalento lo. Ngoba angiunderstand ukuthi uyifihla nani ngoba uyabheda. Wena usunesithembu sakho. Wena unesithembu sakho, u-keyboard player nomfundisi ukuthi wena uzoba u-keyboardikazi player noma uzoba umfundisikazi angazi. Mhlambe mangabuza kuwena nesithembu sakho umithisa ubani phakathi kwabo. Awukwazi ukungitshela ungathi ukhulelwe but awazi ukuthi ingane ekabani. Angazi obangidlala nabo bothu. Isiphukuphuku kwawena wazi kanjani? Kahle. Kanjani? U-keyboard player umfundisi ngala.
Mana-ke mangakubuza mama kwasekuqaleni uthema umbuza yena wathi uMithiso umfundisi noma uthe u-keyboard player kwasekuqaleni eyibika indaba engabe wena umbuzile. Mina ngambuza wangitshela ukuthi u-keyboard player. Ngambuza u-keyboard player wavuma u-keyboard ukuthi hhayi uyena. Ngiyathuka uma ngabe sethi umfundisi. Njengoba usuzudisa Njengoba sengizwa nje ngoba ngifika la. Nanokuthi sifika nje umfundisi uyangixaka ngokuthi abalele. Okusho ukuthi bayazana beno-keyboard player ukuthi benzane esontweni. Mina isinyathelo engizosithatha sokuthi ngihambe ngiyovula icala. Mina angifuna uqamba amanga mama because thina ijabulo Jule ayikhokhisani lutho. Sizokuthatha sikufake emotweni sihambe siye lapha eMbuzu police station ukuze ukwazi ukuthi usothe yonke le nto le. Akukho Ngoba- okunye ngoba ngingabonga. angazi- Ngingabonga. No phela umuntu oboshwayo umuntu obhedayo esontweni. Why kwasuncinzeka ngokuthi ubani Cha, oboshwayo? ngifuna ukwazi ukuthi uba ubushwane. Cha, umuntu obhedayo wenza into ephambene nomthetho. Mina mangabuza wena njengoba nje ngoba mangubuka wena ugo 30 years. Nje singane na 15 years. Angithi yona ebizela kumina mfowethu. Ngifike ngenze njani? Awethi ngakutshela msasa sekuqaleni ngathi zifika zithi ifuna uzofunda i-keyboard. Uyabo? Isuke izithi izofunda i-keyboard. Zifaka into engaka nje umbona nje umbona. Angikhulumi ngento engeka ukuthi uyabona manje ngafike ngenze njani? Manje wena Ngitheniwe mina wena manje. awuboni ukuthi ingane le. Ngiyabonga mama. Yini okwenza ukuthi uzuvukele ube umda ngoba phela ingane le. Ayimizwa le. Ah. Imizwa le. Cha uyeyisa nje Imizwa. mfethu. Ngifuna ukudlala ngawe mina. Awuyeyisa mfethu. Usudlala nje. Utshela uma wengane lokho. Musa nje. Utshela uma wengane lo. Hayi mo. Utshela uma wengane ukuthi imizwa le. Ngifuna ukovula. Ayifana kithi bantunga kithi mina bese ngisikhuze phezulu ikhanda mina. Angani Uyedelela wena. Ngabe Cha, Cha uyeyisa nje mfethu. Futhi ngabe liyehla liyagobhoza kwimanje. Mina ke Umsakaze kwimanje. ngiyacela mama singamenzi lutho. Uzothi imizwa phambi kwami. Ngumzali wayo ingane. Bazobona babukeli bajabula ujula yabo uma usushaya umuntu yabo. Mina ke angifuni silokhu siqhubeka siya le nale. Umfundisi angithi vele kwakhe la. So mangake ngimbuzo uhlezi noma kufanele lento lesiyenze besimple because uma lokho eqhubeke baleke enza kanje it's either isonto lizovala. Angazi ke wena ukuthi usuzodlaphi ngoba wena uhamba olambele esontweni ulambele esontweni ulambele imali ulambele abazalwane ulambele into ezimbili wena ngesikhathi Yona sona lesikhokhayo. yona le mali leni ikhokhelwa abazalwane yabo uyayibona ukuthi ingqondo yakho incane kangakanani usuzophila phi ke since ujwa wena ujola ukubona intombi esontweni. Ngiphawu. Ingaka nje uwashekile ngisho ukwasheka uyimali yethu sabazalwane siletha ngisho ukudla thina esontweni. Nisiza yena umfundisi. Sisiza yena umfundisi no-keyboard player wakhe ngoba abasebenzi. U-keyboard player nje yena akasebenzi. Thina sayikhipha imali sithenge nesithenga sikulethe khona la ibandleni. Kodwa mangabe sisinengane masiyithuma impahla sithi hambisa lapha ku-keyboard player simthengele ukuthi. Shuthi la afike khona abone khona ukuthi hayi akusayona ingane lesekuyintombi. Hayi kunzima ngempela ngifuna ungasho. Kodwa ke mina mama iadvice yami ngathi ayikho inkinga thina sizokuthatha sikufake emotweni sikhambise police station. Anginayo inkinga ngiyababopha. Iproblem ke izoba sekuthenini ke isonto uthini ke ngalo. Shuthi liyavalwa since makuboshwa laba bobabili. Hayi kumele livale bayiqedile ingane. Bayiqedile. Ngoba ngiyakhumbula ukuthi ngitholile ngalona ukuthi uhambe unezingane enqwaba. Unenqwaba yengane. Emabandleni onke akhala ngayo. Abemxubexosho. Waze Oh, kanti wathatha vele- kwelethi. Usuka kwamanye ababandla yenza zona lezi zinto. Ikhuba yakhe. Sayitshela ukuthi mhlawumbe uzoshintsha usifundile isifundo. Kanti cha usaqhubeka nendlela eyodwa. Mfethu ingakho ingane zakho sezithi zonke? No7. 7. 7 ebandleni elilodwa noma kwamanye amabandla awukakayifaki iza kwamanye amabandla. Khuluma baba ngikhuluma nawe. Hayi bethe emabandleni ehlukene. Kodwa at the same time usinakho. U80 phela.
Ya, Ungaka. Le ngane mfethu njengoba incane nje ina 15 years ufike kanjani ezingeni lokuthi wena ukhuphukelwe imizwa enganeni encane kangaka? Yebo, ngiyawubonga loyo mbuzo. ngeke ngachaza ukuthi indlela eyigqoka ngayo mfethu. Manje mana-ke mfethu mangakubuza nje mina nguzwile ukuthi uthe ungokompungose umpungose wokhuba futhi abezulu yabo endulo mfethu beyikhindi intombi beyivunula ikhinde kodwa kaze sithole kuthiwa umuntu usedlwengulile noma okanye ubaba omdala ongangawe ongangomfundisi wakho uselaleni ingane encane kanje engakafiki njoba lengane lena kuthiwe nje isawuhlanganisa u15 years okushuthi usena 14 years lo muntu lo akaze sizwe kuthiwa ingane usemithisa ingane na 14 years wena ivuka kanjani imizwa engane encane kanje uyabona kodwa uthi ijele likufanele Hayi ijele cha ivumelana ijele kanjani ngoba sivumelene savumelana asivumelana No 15 years. Awusivumelananga. Kanjani? manje Wena ufike wavala isicabha lapha wathi ngeke ngize ngihambe nganginikanga kumele yenze njani? asivumelananga. Awusivumelananga. Yazi Hayi uyalidinga ijele umfana. Uyalidinga ukeyboard uzoshayela iboshwa lezi ozokusuhle nazi ukeyboard. Uzoshayela zona ukeyboard. namhlanje Uzoshayela ukeyboard zona. namhlanje sivumelananga. Bebekiyeka abazali balezi ingane njengoba zize zibe u7. ufike egcineni ke namhlanje Awufike komunye umama. Angibhedelwa mina. Cha mfethu ingane ngizo. Angibhedelwa mina. Yini kufanele asabuzi ukuthi ingane uzoyonda Yini kumele ngize why Kumele ngizoyonda. okay why uzopropose enye ibe ikhona esazayo emhlabeni why uzopropose enye intombazane ibe khona oyikhulelisile ngicabanga ukuthi nasekuqaleni Awumemsasazi. that's why ke uzokwazi ukuthi uboshwe khona ingane uzoyonda ngoba ukwazi propose propose kanjani ngisejele. Ima. la uzoqeqeka khona phela ingane Kanjani? la Yona uzoqeqeka lo khona ufuna ingane ukuyishada unayo ingane nayo. Cha sakabi nayo ingane. Kanjani? Ushada kanjani umuntu onganayo ingane ushiya abanezingane nabo? Akahlawulile. uthi abathathe ubani bona Usufika uyabona usuyothatha wena lo nganangani usubona Uthi ukuthi abathathe yena ufanele ubani? wena. Awuhlawuli ngani? Ngizohlawula awungilindikana abethi bani. Sezize zawu7 Mana ingane. wait njoba uthi uzohlawula ikhona niyodwa okwayihlawula ikhona niyodwa okwayihlawula ke khona ke nje yodwa nge-BP. Ikhona. Ungivusela nge-BP. uqamba manga Ikhona. uqambelana manga Udinga ijele lo. uqambelana manga yabona manga ngakho lokho Ngizokwenza kanjani? Ngizozenza kanjani Kanjani ifanele? ungahlawulile? Uzoshada kanjani ungahlawulile? Khombisa Ngizohlawula nje. wait njoba uthi uzohlawula mfethu lengane njoba bekufanele ukuthi ihambe iye eclinic ubuyinika imali yokuthi iye eclinic idle since umuntu okhulelwa akadli noma yini ubekusiza mangakungiqale ngibuze wena Cha. wena uthini ubumsiza Bengakusizi namhlanje. umsiza nini ngoba nangu uyaphika Hayi. Akunankinga. Bese ngazi ngimsiza. kodwa mase kuthiwa usuyejele usuthi uzoyihlawula ingane ubuzokubona nini banithiwa sikhuluma ngejele ubuzokubona nini ufanele uyihlawula ingane Singakwazi ukuthi sikhulume nombhalo cha khuluma la Vele awakhona amakhamera ngeni wena ufike nawo usuyahlazeka manje. Uyalunga. ayike into othi yona uthi yokuthini uthi yokuthini Ufike kwabani? wenza into ngamabomu masukhala uthi yo Bebekiyeka laba abanye abazali. hayi no mina mfethu angifuni lokungishona le nale wena it's either fanele sihambe nawe mawukuthi uhluleka ukondla ingane mfethu futhi hathi umuntu uhluleka ukondla ingane because vele zonke awuzona fanele ulanda umfundisi umngane wakho lo eningazwani naye nibanga ukuthi niyaganga ngoba ayikho into enidala ukuthi ningazwani vele njengoba ningazwani nibanga khona ukuthi nifuna lezi ingane ezincane yila esontweni vele nibanga abadala. Nibayekelana nize nishukele izingane esayintombi.
Lokhu nithi nizoyithengela ushokolate, nizoyisaphi, nizozenzela ini ngemali ekhishwa yithini? Mana-ke mfethu, mina ngiphinde ngibuye kulo mbuzo. La mantombazane onke osuney'ngane nawo, uthi awathathwa ubani? Ithini? Hawu, baningi abafana emhlabeni, kanti imi kuphela yini mfana? Wena uhamba uganga ngey'ngane zabantu, umithisa iy'ngane zabantu ngoba nakho ukuthi izothathwa abanye. Kuyaqala yini ukuthi umuntu ashade nengane engayona yakhe, enengane nomunye? Kuyaqala leyo. Iyona lento-ke ezodala ukuthi mina ngithi-ke fanele uhambe umama siyokuvulela icala naye, uboshwe. Icala lani? Elani icala ekuvela? Ulalela ngani urephile? I-rape. Namhlanje mbali i-rape namhlanje. Zonke bonke omabengane zakho bafikele ko-15. Ukhona odlulile ku-15 years. Izwe Khona iy'ngane zonke. odlulile. Iy'ngane zonke. Yena lo ntombehle ungakanani? Oshuthi ngoba yena ekwazi ukuyikhulumela. Lekho kuyingane, niyayitakasela nje ey'nganeni. Yini edala ukuthi Nina ngigile imikhuba naye umfundisi wakho. mamana, yini edala ukuthi ngoba nakho usukhulele namhlanje uthi mina ngirepile, kodwa sonke lesikhathi lesi ubuza kumina wena? Mina bengizi noma wena ubufona uthi namhlanje usukule keyboard ngesonto kumele sihambe soperforma ngifike lapha mase wena ufika uvala indlu bekumele yenze njani? Oh, nawe ubumdilivela kanti. Ubehleze phone ethi Bumdilivela. behleze phone ethi kumele sihambe so practice. Vumele oyibuzayo. Cha, Wena mawufona uthi siya practice kumele ngithini? Man, before sifike kulo, wena vuma ukuthi wena nawe ubuhamba umdilivela lo. Ubuwenzani kanti? Buwenzani? Buwenzani? Keyboard. Buyofunda i-keyboard, uyakwazi yona i-keyboard. Iyona keyboard ke le. Keyboard lo. Iyona keyboard ekhona ke Iyona manje keyboard. usubuye nayo uyifumbethe. Mana mama mangake ngibuze wena ngoba vele la ayikho into engizoyithola ephilayo. Uyakwazi khona ukushaya i-keyboard okwambona eshaya i-keyboard. Angikaze ngimbone ngisho esontweni eshaya i-keyboard. Kodwa uhlezi aphuma kwena. Kodwa uhlezi esibaya practice. Shuthi bekuwona mpractice lo. Akukho kunye. Iwona lo. Akukho kunye. Mina ngazi ukuthi uma ehamba ethi hayi sesiyahamba sofundela u-keyboard esontweni. Hayi hamba. Ake sihlehle nayo ngoba manje vele sesikha phezulu. Iqale kanjani lento? Ntombazana, sitshele iqale kanjani lento le mhla noma mhla umfundisi eqala ubani waqala ukulala naye phakathi kwalabo bobabili, umfundisi noma lo mfana lo keyboard? Waqala kanjani? Uqale kanjani? Wena wazi indlini yakhe, yena owakubizayo. Uqale kanjani? Ngifuna lapha eqaleni. Phela sisibaningi vese amantombazane nathi siyafuna ukwazi i-keyboard yabo. Shuthi izinto eziningi simcela ukuthi ayicele sifundise, hayi sicele nabazali la kuvunywe kube njalo. Bese simnikeza inamba zethu siwenza igroup. Lo mase yasi-inboxa ke sodwa eceleni, bengamina ngedwa. Mase yasi-inboxa esitshela ukuthi hayi umuntu ofunayo ukuza 1 ngosuku anifiki nonke ngokukathi ambuza ukuthi kanjani ngoba phela sisonke la sifuna sonke ukuyifunda lento le yakwazi uze nasemsebenzini thoya i-training kufika umuntu oyedwa, kufika ku-training umuntu oyedwa ethi hayi la kumina ke kwenziwa kanjalo. Hayi sivumeke sihambe. Mesihamba mesimbuza ukuthi uhlanganele esontweni yini, uthi hayi akiwe esontweni unawo yena i-keyboard endlini yakhe. Sithi hayi ngoba vele uthembakeleke sihambe ngihambe. Ngifika lapha futhi angimina wokuqala ngaba mengaphosisa u-number 4 number 5 lapha besho laba bethu mina ngeke zenze leyo nto umdala kabi lo. Mase sekuyi-10 yami sengifika laphana wafika wahlala wanginikeza amanzi suppose wafike wayishaya lento le. Hayi mase ngithi ayisekuyi-10 yami ethi ngigqibhezeleni nithi mina yibo kuyashisa futhi ayezungibuze leyo nto leyo ngoba ngiphume ngasekhaya kungekho nkinga. Wathi angeke uze uphume ehlale lebele busy computer ngayo lento lokuthi indaba ngigqibhezeli ngimtshela ukuthi ngeke mina ezingagqibhezi ngisayingane kabi ngisazogqibheza nje. Bese ethini ethi ngeke kuze uphumeke la mina unganginikezanga ikuku ngithi mina hayi cha shema udakiwe ngoba ngeke ngize ngikunike lento le yafana ne-rape. Ngahlala uzwashaya o7 lokho ngifike ngo3 engivalelile lo. Mana waze wakuphoqelela ukuthi nilale naye? Yebo. Yena lo? Yebo. Yazi mina ngiyadideka.
yazi ngike ngayisho lento le mfethu, yabo bayiphosa kumina, yenze njani? Okay, thula ngoba vele ayikho into ozoyikhuluma esini. Okay, uma uthola ngamanye abazalwane noma iy'ncekukazi okhonza nazo zithi uyalala nazo yena u-keyboard player, Yebo. bonke khona mhlawumbe oyedwa osalayo noma babili noma nonke nini nathi ngifuna ukushaya i-keyboard, Sonke. Uyiqedile. ngibrayibha ngani, ngikhohlisa ngemali, wenza njani? Uyakuvalela lapha endlini ethi ngeke uze uphume, kokulandelayo ethi uholile vele ngesonto ikhona imali eyiveze ethenge izinto lapha ambona kufika wayey'thuthuthu zodebhonezi lapha ayiboni ukuthi yamani kumnandi khona. Oh, nishaye ipizza, nishaye ngalana, nishaye i-keyboard, nishaye ipizza, nishaye ngalana, nishaye i-keyboard. Uma wakho kodwa wazi ukuthi wena ufunda i-keyboard, uyabona kodwa ukuthi uma wakho umphoxe kangakanani, ukwenzelani lokho? Okay, ukwenzelani lokho? Uyabona ukuthi usicikele phansi isithunzi sikama wakho kwabanye omama akhonza nabo. Uyabona ukuthi umphoxe kangakanani? Ungabona. Ukwenzelani pho lokho? Avele phela ngikho ngedwa sibaningi. Awukho wedwa kodwa uma wakho wedwa. Shuthi wena wenze ngamabomu lokho ngoba wazi ukuthi vele awukho wena. Wenzanga ngey'bomu. Uqonda ukuthini pho? Ithini le nkulumo yakho? Yini futhi enyakuthembisa yona Lo. u-keyboard le ekwenza ukuthi Uze uyihambele uzuze nje uvume yonke into ayisho kuwena. Yini le engakayenzile? Lo uthi hhayi cha uma kangenzeli mina. Nangu u-keyboard uthi uzongenzela. Ngisaya kuwo lo mbuzo ukuthi yini le mama obungamenzeli yona edala ukuthi azaye e-keyboard. Aseyisizwa keyboard ngoba lo ondlu u-5 bethu no-10 nginayo into ethi mama njengoba ukwazi ukunikela ngokudla kumfundisi nawo keyboard lo laba abalala nezingane zethu. Ubungeke uhlulwe ingane yakho kodwa uthi uyanikela esontweni. Bingeke. Ngoba ngisho esontweni ngiyayinikela njalo naye mangayanga ngimnika imali afika anikele njalo. Shuthi u-keyboard yiphike yena imali le athi shuthi into kade emnikeza zona. Shuthi yena bethatha lezi imali zethu ahamba ayothenga ukuze ezolala nezingane zethu. Khuluma. Yini uma wakho into angakwenzeli yona? Ayikho. Wayipho umphoxa. Okay. Noma singaqedile ngobhuti waMpungose. Kumfundisi-ke yena umfundisi. Njoba naye ingane ikhonjwa kuye, ikhonjwa i-keyboard player. Kuqale kanjani? Kuba kumfundisi. Umfundisi. Ungakhali futhi ungabheki phansi because uma usuke ubhizi nabefundisi nihamba nilala emahhotela lapha usuke ungakhali. Usuke ukhuluma uqevutha. Amen mfundisi. Amen uzuthi amen ngisho phakathi endlini kamfundisi nasemahhotela nabe ngabe kuma-guest house. Ngasayena uphasta. Umfundisi andakusiyena ubaba wakho. Akahlukene nobaba wakho. Cha. Wayipho kufika kanjani ukutheni ukuthi uzogumulela umfundisi? No, usithembisa imali nayo. Ngithembisa imali. Hayi. Waqala kanjani? Wawungitshena kwaqala kanjani? Kwakuyimi nomngane wami wasibiza. Mesifika laphana wasibuza ukuthi sifuna nizosithengela. Sasho-ke nathi izinto esiyifunayo wasithengela nangempela. Hayi, libele kuqhubeka-ke njalo-ke sibiza ethi sifuna ukuyaphi, sisho ukuthi sifuna ukuyaphi. Sihambe-ke nathi sikhona. Kodwa wenzeka kakodwa nomfundisi. Sahamba-ke wathi yena khona i-guest house ayibonile. Esizoya kuyona sathi naye sinankinga ngoba vele siyamthemba phela nathi ngoba izinto esifunayo uyasenzela. Hayi, sahamba mesifika-ke laphana walentuzela bathenga utshwala. Ngangazi ukuthi umfundisi uphuza utshwala mina. Hawu. Wathenga utshwala.
Hhayi, saphuza utshwala futhi nakhona bafika buvuliwe abukho utshwala sesiyivulela thina bona angazi emva kwalokho kwenzakalani naphuza utshwala ufika sebuvuliwe. saphuza uphuza kanjani utshwala Ongabuvulanga ongabuvulanga wena awubange usabona lutho emva kwalokho yebo I-replay dinga ukuyiwe e-police station I-rape ezochaza ngempela le. umfundisi wami ngempela. irephu ngempela phela leyo Shuthi ngisho u-keyboard shuthi naye ufika ijuice esevulile benza into eyodwa shuthi benomfundisi wakhe. wena wafika Benza into nani eyodwa. wamjuma ngani wena Hayi drink. wena uyifaka into yakho ku-drink Ini ngifaka idrinkile. ukuthi angithini phela ngoba nakho uyakhuluma usisi omncane vele noba ningazwani abafundi nomfundisi wakho nje bangayona lento ukuthi nisherisha amantombazane ingakho ningazwani Yazi angazi ukuthi uzoyikhulisa kanjani ingane nami mase ubadleliwe. Sakhala omncane. yabona-ke njengamanje njengoba ubuhlezi ulala namantombazane nje lapha esontweni ney'nsizwa-ke lapha ngaphakathi nazo seyizobona intombi-ke la kuwe funa ujabule-ke manje qala-ke manje ukupractice-ke lokho ngoba manje fanele sikuthathe thina nawe siye nawe lapha e-police station Uzoyikhulisa kanjani ingane ubuze wami? cha lezi ezinye uyikhulisa kanjani lezi ezinye uyikhulisile Uzoyikhulisa kanjani zonke sengiboshiwe mina? uyikhulisa kanjani ngoba phela uboshwa uzoboshwa manje ingane kade zadedwa zazalwa akazuyisize ngalutho even nanayi le sakhulelwe njengamanje ukoyisiza ngani yona Uzoyisiza. uzoyisiza nini kuyekeleni sonke lesi sikhathi isizwe singake sibe sivele ubungayisiza ngani ubungayisiza ngani Uzoyisiza ejele. uzoyisiza ejele Ejele akukho kuzo. uzoyisiza nje ejele Uzoyisiza ejele. ngoba uyisilima Uyisiza ejele. hayi okay umfundisi mangabuya ngibuze ngize ku nigcine ninike nje ukubonana-ke naye-ke nje-ke lokho esikwenzeka leya nto leya ngibangisana sesontweni ngayeka wayeka wamnikela nomama wakho cha ngishongo wayekelani ukumtshela nangisaba usabani awusabi ukulala nomfundisi but uyasaba angivumanga ngimlaya naye wafika notshwala obabuvuliwe yena thina safike saphuza singazi ukuthi utshwala khona into ayifakile phakathi ngobe sasasa sinesisi okay kulungile umfundisi lapha esontweni ubelala nawe kuphela noma bakhona abanye abantanga yakho noma abangani bakho abelala nabo bayeke la benalala nabo ngosuku olulodwa bakhona abazali why ningabatshela abazali yonke lento le mangabuza nje kuwena mama nina niyibandla ningabe niyikomiti ningabe niyisigungu ngabe nini lento le ekhishwa usisi omncane niyayazi noma niyamangala nje Mina nje ngokwami ngiyamangala. Umfundisi uyena umuntu ebesimthembile. U-keyboard siyalazi ukudumela lakhe abadume ngalo. Siyamazi. Kodwa kwamfundisi kuyangimangaza. Ngisathukile nami kuyimanje. Ngisathukile. Ngoba kwa-keyboard hayi ngiyazi ngoba kwayilona ibandla esuka kulona exoshele yona lento kanje. Manje bese sekubalwa nomfundisi kuzothuka ngisho abazalwane. Bazothuka bese bezwe. Ngoba futhi bazozwa ngeke bangezwe. Bazozwa. angazi sengibona ukuthi asiyivaleni mama njengamanje ngizocela mama nisuke makuthi uyahamba nawe usisi omncane lo usherisha umfundisi no-keyboard player naye angasuka njengamanje naye imoto mina ngiyavolontiya ezijabule ujule okay njengamanje babukeli bajabule ujule TV asizokwenza nje kube simple lento le sizosuka njengamanje mawami ngiyacela nisuke nje sizonithatha sizovolontiya thina ngemoto ejabule ujule because imoto ejabule ujule isiza umphakathi iyanoma imuphi umuntu odinga usizo so ngiyacela njengamanje sisuke nje siyemotweni sikwazi ukuthi siphuthume police station asiphuthume khona ungaza nawe bhuti
nizohlala. Hawu ngaze bhuti. Ngaze. Ho. Balekelani wena? Hayi bana kithi azokulanda amaphoyisa noma ungabaleka. Azokulanda la ukhona izolandwa la ukhona noma ungaqhubeka mfana wethu ubaleke. Ubalekelani? Hayi. Kulungile. Sizomfuna simthole noma ngabaleka kodwa ke amaphoyisa azomlanda la akhona akwazi ukuthi ambophe. Anginandaba noma ngabaleka so siyacela ukuthi nina ngalapho ngasemakhaya siyacela ukuthi nizokulungile cofa subscribe button kwiJabulile Jule TV and ningakhohlwa ukujoyina lapha kwi-channel ucofe lapha kwi-join ujoin ube yimember ye-channel so that uzokwazi ukuthi uncede i-channel ukuze ikwazi ukuthi iphakame. Cofa subscribe ucofe notification so that onke ama-video ahlezi siwaposta azokhona ukuthi aqale kuwena uqala. Ama-complaint nama-comment enu siyawafunda futhi asigcina ngokwafunda siyawaphendula. Asidibane kwi-episode elandela ubaba yini. Sayipholisa.